ngokukhethekile sizobingelela ongqongqoshe nabahlonishwa bonke ahamba nabo uGadla mina wamaxhumalo endabeni zaseshowe enkosini yakwaShange esigodini saseMadladlule lana ke into ebalulekile kakhulu engiyizelela ukuthi njengoba singamagoso engoma kazwelonke singamagoso sixhunyaniswe umcineka wengoma kazwelonke wasixhumanisa noNgqongqoshe waba-agriculture ubuhlobo ke lobo obakhiwe esazi ukuthi njengoba sikhona singamagoso kunobuhlobo obufuneka buqine phakathi kukaNgqongqoshe nengoma kazwelonke lobo buhlobo ke obubalulekile kakhulu ukuthi amagoso engoma kazwelonke abe nohlelo lokubambisana nomnyango ngaba asikho la okube kuthiwa ingoma kazwelonke ayibanga khona ikhona kufanele kuqine amaxhamo kakhulu okuxhumana phakathi kwengoma kazwelonke nomnyango ipartnership le okufanele iqine siyazi ukuthi iqinile kanjani okubalulekile ukuthi njengoba amagoso ekhona la ngicela nje ngingaqhubeki kakhulu ukuthi siwabone amagoso angakanani ukuze uNgqongqoshe abone amagoso akhona ake siphakame nje bafowethu amagoso ngoba amagoso abanye aqhamuke endaweni ezahlukene kakhulu khona awena ngapha ngako South Coast bese kuba khona awangapha ke ngakithi nathi masiwela uthubela esishona ngapha siyabonga bafowethu bese nje uNgqongqoshe abonga ukuthi amagoso akhona Ngqongqoshe amagoso njengoba ekhona nawo uqokolwa amagoso ingadi zikhona futhi sixhumanile kakhulu nemphakathi ngokuhlukana imphakathi indlela angazi indlela umphakathi osukume ngayo sinabantu abaningi kakhulu Ngqongqoshe abadingayo usizo lakho esifisa kakhulu ukuthi okushilo Ngqongqoshe kwenzeke siyazi lento iqhamuke nayo kodwa usungathi manje sekuyithini esicelayo kodwa into eqhamuke nawe uwalekelela ukuhlangana nomcineka wengoma kazwelonke wathi lento akize ngapha ngasemagosweni ize kubantu abangayithi abayiza emagosweni ngoba iza kubantu abasebenzisa iy'nkabi ezisemphakathini lezo nkabi ezinabazali abaxakekile ngoba ngiyazi bafethu ukuthi kubalulekile ngempela ukulima ngoba abantu imali eningi iphela endabeni yokudla lokho kudla ilokho kulinywayo kakhulu lokho kufanele siyibambe impela ngoba uma singayibambi manje izobuya leya corona leya ethi kuvaliwe iy'tolo mhla ibuya-ke uNgqongqoshe ukhona womnyango wa-agriculture mhla ibuya uzothi umphakathi ngaya kuwona ngawulekelela apha amadume uphi ubhatata liphi iklabishi apha amazambane uphi ummbili nenzalo nilambekile asiyithathe-ke lento siyibambe ngezandla zombili uNgqongqoshe methi nakho ngifuna ukuza kunina nizolekelela kufanele lokho sikubambe ngezandla zombili ngoba kuyinto enkulu ngendlela ezimangalisa njengoba sisho uNgqongqoshe ukuthi amagoso anazo iy'ngadi lana-ke kukhona insizwa lapho kuthiwa ubantu abalingane abantu abalingane ngempela kukhona insizwa yakwaKhathi le nsizwa yakwaKhathi iyona-ke eveze kakhulu ukuthi kunayo into ekhona la kwamaphumulo
bengingacela ukuthi ukhathi nomzobe kuyigoso laba amaphumulo kube yibona ake bevele bevela phambili ukuze umphakathi bayazi umphakathi ukuthi baxhumane kanjani nomasipala futhi wazi ukuthi ukhathi nomzobe bayingxenye ebaluleke kangakanani ukuthi baxhumane nomphakathi nanokuthi nje into ekuthiwa yigoso libaluleke ngani emphakathini ukuze nomasipala ukwazi ukuthi ukulekelele lokho ukwazi ukuthi labo maphumulo ukhona umzobe ukhona ukhathi ngicabanga ukuthi khathi ungeza mfowethu ukuze sibe ngapha nawe mzobe ukuze lento ibonakala nesishaye umhlakandlela wabo ube sesimele right. DJ umzobe insizwa inkosi manje bayene kuze kwa ubuya cabanga lento yomgosi siyaxobana phela lapha kushame siyaxobana impela ngeke ngithuka uyazi ngeke ngithuka ukhathi ke ayi cha umfowethu nje ezwana naye kakhulu lo hayi ngeke ngize ngithembe lo amagoso abuye mase kuya ngasekusini abuye benokuqilana abenza kodwa izona lezi insizwa ezikhona la kwamaphumulo ngicabanga ukuthi khathi ivese kukhona abantu abaningi kakhulu abenza umsebenzi wokulima njengoba kuze kwafika ungqongqoshe kubalulekile ukuthi ungqongqoshe bayekhona la uyazi ukuthi uzolekelela abantu ubalulekile kakhulu ukuba khona kwangqongqoshe uZuma abe nathi la kuyinto enkulu ngendlela esimangaliso singazi ukuthi singayibabaza sethini ingqongqoshe angazi ukuthi uhulumeni yini lena athi ayifake kunina ukuthi ulekelela abantu ngalendlela la uzehlisa kwakho ukuthanda ukusibangaza kancane asazi ukuthi sizonke kodwa khathi awubeke mfowethu nansi imaka ayiyeke lo ngiyamazi lo siyaxabana sanibona ngokuphethelile ngizoqala ngasokhaya esitweni umama ohloniphekile umama nokuthi empeleni ukuzivumela size sibe lapha kungenxa yakuhle bese ngiphinda ngidlula ngokuthobeka okukhulu ase ngambona uhulumeni ngamehlo ubaba umphathiswa ubaba uZuma Nxumalo into mfowethu lento yesiLwela ISIVUNO Foundation okuyi-foundation esingaphansi kwayo siyisungule siyingane zala kwamaphumulo inhloso yayo enkulu ukuthanda noma ukubuka usizi lo mama bethu mameya nawe baba uZuma emakhaya omama bethu khona abahleli abangasebenzi kodwa abanemindeni ecela ku-20 amalungu omndeni umuzi ngamunye kodwa kusebenzi muntu nge-COVID alukho usizi esake salubona oludlula olwenzeka nge-COVID lapho ukudla kwakungekho ukuba i-COVID yaqhubeka iminyakana ethize sasodla amasoda so kusifikelele thina siyingane ukuthi yini esingayenza ngoba amafema awekho emakhaya kodwa sinomhlabathi wamakhosi sasesihamukano negama elithi ISILWELA ISIVUNO. ISILWELA ISIVUNO ngumcimbi wesibili lo esinawo namhlanje omunye siwenze ngo-August 13 ku-Ward 6 obe impumelelo kakhulu so ngokuzwa ngokulandela kakhulu ezolimo nokuyithanda ezolimo ingoma kwezolonke bengeyona iphathi yayo
kodwa bengilandela yonke into ebiyenzeka kuyona. So mayekhuluma u-MEC ekhuluma mayelana nohlelo neprogram le ethinta amagoso, ngabona ukuthi amasaka asevulekile kuthina. Ngabona sishera ivision eyodwa kwi-ISILWELA ISIVUNO Foundation kanye nale ubaba aworkshop ngayo obhuti abamagoso. Mangeliphakamisele iqhaza elenziwa amagoso ekutheni kuze kube sinalo mcimbi omkhulu kangaka kuwona. Ngoba ukuba wekhona nakumcimbi asinawo. Abese ninikeza-ke babuphathiswa itask ukuthi ake sizume umphumulo. Sibheke ukuthi iy'vani seduze nomfula singathola zibe njani. Ziningi ngendlela eyisimanga, kodwa sigcine sicaphuna eziwu-47 kuphela. Abantu bayalima mphathiswa, kodwa abanamakethe abanye abanacingo, ukudla kwabo kudliwa zilwane. Oma bethu bathwala amanzi kusukela ekuseni ngo-5 kuze kuyoshaya u-5 ntambama benisela ikabishi because idinga amanzi. Abanye banamahlala khona bafika-ke ngihambile umaphumulo kusho wonke ngibuka. Abanye baze bahlale phansi baxoxa lishone ilanga bekhelele emasimini nakusasa futhi bayabuya. So iprogram eze nobaba uphathiswa isijabulise kakhulu ngendlela eyisimanga ukuthi even singenalutho siyizingane kodwa sayibophezela ekuthenini sifisa abantu bakithi kube khona abakuzuza. Buka ukuthi inkinga esibhekene nayo inkulu kangakanani emphakathini wakithi, base bekwazi ukusondeza iy'nkulu ey'fana nalezi sinazo namhlanje. Siyanemukela kwamaphumulo. Cha, akukuningi mina engizokhuluma engizokusho. Mina ngikhulume nengikwenze ukuthi ngishaye umhlabathi ukuze umphakathi wakithi ukwazi ukuthi uthole ozokuzuza kuwona ngey'ngane zenu, ukuze bangiyithatha ngihamba nazo isuke ngingayisile ukuyifundisa ubugebengu, kodwa kusuke ngiyozakha. Nawukuthi la kwamaphumulo namhlanje angazi ngafana nesibusiso noma ngizokufanisa nani. Ingoma ikhona kwamaphumulo, ngifisa ukugcizelela kana ngifisa impela ikhona minyaka yonke ikhona kwamaphumulo. Yashuphala ngoba izindleko ayisaqedi phakathi, kodwa ngizobuya lapho. Kodwa ngiyathemba ukuthi namhlanje mhlawumbe khona umthwalo ozokwenza phela kwamashobha ukuze iy'nsizwa ey'gida ingoma namanye amagosana kwamaphumulo ekwazi kube khona ukuthola sekungasiyona kwamaphumulo. Ngithemba ukuthi umphakathi noma isifundazwe sonke sizosizakala. Abafundi esinabo namhlanje la khona inkandla, khona imbumbulu, khona ishowe, ihluhluwe, baningi bazokuthina amagoso. Kodwa abahlolisha bakwazi ukusiqoqa basihlanganisa ndawonye. Namhlanje sengeke ngishwele kanje. Namhlanje sengeke ngishwele imbumbulu, sengidubile, senginabafowethu sengubathithi. Kuzona zonke indawo ngokuhlukahlukana. Angizukuba mude njengoba mfishane. Ngibonge baba uZwidi. Angifisi ukungakusho lokho. Ngifisa nokuzwisise kahle. Ubaba uZwidi ummemezele bakoswela nazi mangaki. Uma ngabe lithi ubaba uMcineka ufuna amagoso azongena kwengoma kazwelonke. Kodwa wathi ukhona uThuphu letho kwamaphumulo ohlala eplasi. Ngiyamazi. Emagosweni angaphezulu kuka-50 agcwele nje, kodwa wakwazi babuxhumana. Ngiyabonga baba inhliziyo oye waba nayo ngomphakathi wamaphumulo noma ngegama lami abafuthi bagcina bevela khona sengaziwa ku-TV, kodwa kufanele simbonge babuxhumana. Angifuni ukwazi abantu akho baba umsebenzi oyenzile. Singakusho kunye emakhoneni nami kungisho ngale ngemuva, kodwa umphakathi wakithi ngithemba ukuthi iy'ngane zawo futhi ukuthi wazi uhambe nami zisuke ziphephile. Ama-social nawo akuyiwona yokubeka mina ngigcina. Ngiyathokoza. Ivala mina enkulumo okubalulekile kakhulu
socela kungqongqoshe ukuthi akhona amagoso uba ngithi ayisibe sishayane lapha emagoseni kodwa mina ngisengikwazi ukuthi akukho la ukuthi wawoza Gadla wozophendula hayi ngifike ngiphendule nje eqondile thethwe akukho nje la uyongibiza khona ngifike ngixake ukuphendula angimenezi mina nje nakani akhona la magoso abheka ukuthi uGadla umaskandi akulula ungena umaskandi mawusuke egosweni ngoba umaskandi kuyaqiniswa akulula uma usuka kumaskandi uya umusuke egosweni yamaskandi kufanele wazi iqonde into yakho ukhona ukuthi kuthiwa uGadla uyigoso noma umaskandi hayi igoso umaskandi ngibikhona kokubili futhi ngizokusebenzela lokho into ebalekile ngqongqoshe siyacela amagosa uma sevelile ukuthi asebenza kangakanani endaweni zokuthi athuthukise umphakathi kufuneke uma kuthiwa sekwakhiwa ukuthi nazi izivuno zihambiwe zawuvunwa zahlangana kanje kufanele ukuthi makunomcimbi uperform amagoso ungaperform umaskandi uperform amagoso kuleyo ndawo ngoba iwona afuneka asebenze kakhulu kodwa ayoperforma ngoba umsebenzi wenziwe kubalekile ukuthi ungqongqoshe mayisinikeza ithuba kufanele sisebenzise bafundi sibasiza abantu sibalekelele abantu sinime nathi ingadi sibonakala ukuze kusizakala umphakathi sokucela ukuthi amagoso kube iwona ayoperforma kulezo ndawo okunye ke umphakathi semgcini ungqongqoshe uhulumeni uyasebenza awukwazi ukuthi kuyiphutha ukuphiwa kwamzobe bese ubonga kwaNxumalo kuyiphutha noNkulunkulu ngeke ayithande leyo nto bonga la ophiwe khona ungalezi iphutha elifana nalelo ngiyabonga